It is what it is, Banabamkara. It's your boy Floyd Maremba, aka Floyd Devote, and I'm back with another loyalty test video again, man. So today we're gonna be doing a loyalty test among best friends, just to check whether they're loyal to each other or not. But let's hope they're loyal to each other. They say loyalty is rare, but today we're gonna find out. If you've been subscribed to this channel, please do so. Don't forget to like, comment, and share the video. Without any further ado, Spange. Hola. Etsa? Mnandi? Mnandi. Ngicela ithasa dawa futhi. Yeah. Bani igama, brother? Yeah. Smino ava? Smindlo? Yeah. Okay, Smindlo. Wena bafo? Obvious bafethu. Ngishaya amarayini ama-documentary bafethu. Documentary Obvious ngiyasishuta ekasi ngiyasishuta. Zazi ngama documentary. Obvious ngizovela lapho ma lifetime watch ngithola. But uthi igama ubani, my brother? Igama nje Weather. Weather is Weather, yeah. Weather. Okay. So niyabangani or brothers? Sabangani. So how long? So what rudi kanje, my brother? Indlela vele ngiringa ngayo. Awuringa iringa kanje? Angazi yabona. You. Okay, so maybe ufike ngelanga le wrong namhlanje. Eli wrong. Ngicela ungena kayini, my brother? Khamba. Ngicela ungena kayini. Yo, my brother, yo. Ayi namhlanje. Igama lakhe yena njengoba afika. Oh, obvious. Okay. Bafethu igama lami mina uFloyd. So ngishama video, I'm from Visionary Network. Ngithola. So uthe ngiyabo macala fiti. So how long niyabangani? 2 years back. 2 years back. 2 years back. Yeah, 2 years. So have you done anything sketchy like abambili made or akhulume kahle? Asingabo macala senze lezo zinto thina. On solid. Solid fande one. So yena ngapha Mnandi nje thina sixabana sinazo lezo zinto njalo. Yeah. Ezubona se communicate, ezisithola ngithi sithola se communicate. Yeah. So yini uthandayo ngaye? Uriel untanga ngithanda. Yeah. Akusilo umuntu lo vele uneyithele yabona. Yeah. Namachitanyana njalo akhinya yabona. Yeah. So nokubona mawuhleli nomuntu kumele uyazi way forward yakhe yabona. Manje mawungazi way forward umuntu uzohlala nomuntu onjalo. Yeah. So my brother, yini uthandayo ngaye? Umshita yabona like izinto azenzayo ngiyafunda kuye yabona. Ngiyageleza izinto eziningi elifeni ukuthi ukuzobe street wise kumele ube umuntu kanjani ngithola. Yena smart. Very smart. So smart. Okay, so hot kuye or yeah. Okay, so in a scale of 1 to 10 umthemba kangakanani? Ngiyamgayi 8 ngithola. 8 manje 2 yava? I2. I2 yazi ukuthi kumele shi space nyana. Ngeke umthembe 10% or 100%. Akekho umuntu ongamthemba 100%. Usukushaya lapho mawumuntu. My brother, in a scale of 1 to 10 umthemba kangakanani? Mina mfethu ngamga 100% untanga yabo. Why 100? Ngoba mina ngiyamcava yabona nokumreader like into azenzayo feel yabona. Umuntu ambheka vela ngithi noma kugela ngithi ubheke yonke into ukuthi qualified yabona. Fungena. Nomjito ambheka ukuthi mfethu nomjito lo umjito njani lona yabona. So vela ama weakest point ilezi into ehlezi sinazo. Okay, so my brother, we're gonna play a game, man. The game yakhona is called Switching Phones for Only 60 Seconds. Whereby when phone yakho. Come on, my brother. Switching phones. Obvious. Bheka senza kanje ne wena phone. Ane abheke WhatsApp ukuthi wena ukhuluma ngani ngaye or wenzani email yakhe. Ngiyangithola. Switch ama phones for only 60 seconds. Then sibamnandi. Angithi wena uthe uyamthemba uMacala.
Obvious igame dlala igame. Igame ye-60 seconds. Yeah. Oh, so yena uzothatha ifoni yami. Yeah. Mina ngimnike eyami. Yeah. Abheke. Bheka. Lewayichaza ngakhona uthi mina ayithathi as if ithatha yonke. Ithatha manje for 60 seconds. Abheke ukuthi wena wenzani. After lapho yena obvious bheka information kuphela. Funa information ukuthi wena Usifuna abafazi bami lando umuntu uthola information ya. Hayi asinandaba nabafazi bakho. Nindaba nemedia wena unayo imedia? Anginayo nginabafazi. Wena nginayo imedia. Yeah, funa ubheka imedia yakamjida ukuthi khona la. Okay. Ake simnike chance ubruke sibone lento leyo. Ngizwa ifoni yami manje. Yeah, ngicela ubhale iphini la. Now ushay pin my brother. Oh night asaka abantu phela. Night. Yeah, sure. Shayile pin. Now shayile. Okay, bamba yini my brother. Ya ngena kurere ngena ku WhatsApp. Yeah, my brother tin unemedi angithi. Yeah. Igama lakho bani? Thulufelo. Yeah, bheka uthulufelo lapho. Hayi angiboni ne. Yangena kurere ngukala ubheka isithombe sakhe. Sengibonana nama-16 Ngena kurere ngu-SMS. Ngena ku-SMS ubheke lapho. Ngena kurere kudayile number media yakho. Akekho okay. Yakabani yakantanga ne. Yeah, ngena kurere nkayi. Ngena ku SMS. Ubhekile le. Imedia yakho ubani kama? Mazwidi. Oh, Mazwidi. Mazwidi. Bheka uMazwidi la. SMS akekho. Tsalile le number yakhe. Ayikho. Ngena kurere ngena ukalar. Na ikalar la. Sure. Yeah, bhekile yini. Amafoni lawo yo. Amafoni manje mfethu. Technology baba. Bheka isithombe sakhe. Sakamazwide. Ithombe zakamazwide. Mazwide. Yini inkinga my brother? Mina inkinga ukuthi angicheckanga ithombe nawubonile manje ithombe zamazwide manje. Ungenile ugalar mos. Yeah, angenile but there's no need ukuthi angene la. Akunenile. Ufihlani baba? Ngena ugalar bheka isithombe sakamazwide lapha. Amathombe ebhanya sicaba lesayini. Hayi bheka sakamazwide even though wesicaba bheka sakamazwide. Yayibona lento bengikutshela ukuthi useless le 60 bani 60 seconds. Ayikho useless my brother. Ufihlani yini inkinga? Uyasola lapha. Umazwide. Yeah? Hayi man. Ubani? Umazwide mosana. Enhlekenzakalani la? Uye? Uye. Isithombe sokuqala ngisendela sona. My brother. Uza ngapha isithombe ngena kurere ngena WhatsApp sona. Ngena WhatsApp sibheke sibe information egrand. Itaki shay pin da WhatsApp. Why WhatsApp inama pin? Shay pin lapho, shay pin. Uthubona Mazwide la? Mazwide. Isithombe samazwide sifinani. Yazi noma ngabe mfethu. Angazi noma yimi ngifanisa izinto kanjani mfethu. Bheka Ngibona ngathi uye lo. Okay lo Mazwide. Uyatatazela uyatatazela. Media yami mfethu. Yazi ukuthi sengaze ngifake itabani la. Mfethu. Media yakho itabani mfethu. Hayi mina nganda. Imedia yakho itabani. Igama Mazwide. Yamthola Mazwide. Thapha amarayile, thapha amanamba. Ngithi phela ngiyamteketisa ngimbiza ngathi sishadile mfethu. Thapha amanamba wafo. Ngiyamncanya lo mntana. Okay. Yeah, na waveli. Sibali
I miss you. Kwenzakalani macala? Kwenzakalani macala? Kambani mfethu? Nithi kwenzakalani? Okay. Where are you? Where are you? Ufunani kuyi? Mfethu, imedi yami kusendela ihathi. Ihathi baba. Mfethu, imedi yami kusendela ihathi mfethu. Yazi kwenzakalani? Mamela. Oh, yini inkinga? Kenzeka ngichazele mfethu, ngichazele kenzakalani? Kenzakalani? Ubruru nokuyicova mama kadakiwe yabo. Kune miss you nehathi. Mfethu. Hayi mfethu, yabona lento le. Hayi mfethu akusinto yokudakwa le, akusinto yokudakwa dog le. Akusinto yokudakwa dog le. No mfethu, no dog, no mfethu. No sibali mfethu. Mfethu. Ngicela usuke la, ngicela usuke. Suka ke, ngicela usuke. Suka yi. Mfethu. Isimo sami yami sifunana la iphone yakho. Okay, uyambelieve wena lo muntu. Na information. Believe into engiyibona yi iphone yakho, ungangibuza ukuthi ngiyambelieve lo muntu believe into engiyibona la iphone mfethu. Wrong dayo mfethu. Na information. Isibali. Oh. Mfethu. Na info. Hadi. Na information my brother. Wamsheli Mary. Mfethu. Amatha fulani. My brother. Baba ipelasi. Wenzakalani my brother? How do you feel? Umaswide. Ngicela iphone yami. Yakhe manje my brother. Angendaba nefone yami, ngapha na, angendaba nefone yami. How do you feel? Bathi ngifila kanjani? Wena ungafila kanjani mfika akudlela imedi yakho? Hlezeza la ngihleka nonke, yasithi siyaphusha yini mfethu. Umuntu uzongidlela imedi yami mfethu. And you are inspired by him. Aish. Untanga my brother, yo. I'm hot up. Oh. Yazi bangijwayela la yazi. Hadi my brother. Aish. I'm hot up. Nami proken inhliziyo my brother. You feel me? Wara amantombazana kanjalo my brother. Hadi my brother. Ayi bafethu. Bomedi angeke kuba confess. They say loyalty is rare bafethu. Wamsheli Medi ngomacala feri. But anyway, peace.